Sawubona, ingabe uhlolwe ukuthi une-Gilbert syndrome? Lena yisimo esivamile lapho izinga le-bilirubin lihlala liphezulu. Imvamisa iba phakathi kokukodwa nokuthathu noma ku-3.5 futhi iningi layo lingenxa yengxenye engaqondile. Lokho kusho ukuthi uma ubheka umbiko wakho we-LFT, i-indirect bilirubin izohlala iphezulu kanti i-direct fraction izohlala iphansi kakhulu noma isondele kokujwayelekile. Futhi ama-enzyme noma amazinga eSCOT noma i-SLEET ahlala ejwayelekile. Ngakho-ke lokhu kuyiphethini yabudala ye-Gilbert syndrome. Kusho ukuthini lokhu ngempela? Kuyisimo sofuzo futhi sizohlala kukho konke ukuphila kwakho. Noma nini lapho uhlolela i-LFT yakho, i-bilirubin izohlala iphezulu. Udinga ukwelashwa ngalokho. Cha. Isizathu ukuthi ayinazo izinkinga. Akusho ukuthi isibindi sakho sinaso isifo. Manje siqinisekisa kanjani lokho? Sine-test ejwayelekile ebizwa nge-UKT-one-a-one futhi iyabiza kakhulu, ayidingeki ngaso sonke isikhathi.